Sanibonani, umqeqeshi wensizwa la. Bathi ubhutsu nginqanje ke phozu matshe qomani. Bathi umfana empani simncane oda bathi dabethi mdala nje cha bamsukela bakethi ingane lihlaza cha. Ufunza abaphathi bezonqamalala odolishezi bathi intombi zemdanza ngejebe ethi umuhle webhutsu umuhle wematshe qomani. So mfowethu ake sithi ke egcineni usuzawamlalela umqeqeshi wakho mangabe ethi hlela usuku nentombazana ungagcina ukukhuluma na WhatsApp ukhuluma into engayindawo. Okay, usukwenzile ke lokho walihlela usuku. Alright, ake sithi mhlambe ke nezikhiphile okanye first date yenu leyo. Khumbule phela mangabe uzikhipha nentombazane mangabe nje uhlele ukuthi nibonane nentombazane usuqinisekisa ukuthi nithola ithuba lokuthi nazane kangcono. Ave balekile leyo part yabo. So ke usukwenzile ke lokho say first date yenu. Okay, isiyakubuza intombazane ukuthi okay so wena ke simangaliso wena Njabulo noma wena Sibheka, what is your love language? So ngamanye amazwi uyakubuza ingane ukuthi yini mina le ngathi mangiyenza kuwena njalo ikhombisa uthando yabona. So mangabe ungazi ukuthi what is your love language ngiyacabanga le video izokusiza kakhulu ngoba phela mangabe phela kufanele ube sewazi ukuthi what is your love language yabona. So ukukhumbuleka ukuthi mangabe insizwe ehlakaniphile ngihlezi ngithi kuwena luqoqo ulwazi yabona. Kubalekile ukuthi uliqoqo ulwazi then ulihlunge uthathe luphi olukusebenzela ungakusebenzeli ulishiye kanjani. And ukhumbuleke umqeqeshi wakho ukuthi akakufundisi kuphela ukuthi ube restricted mhlawumbe ukuthi kufanele uwine ingane zasemakhaya kuphela. No, ngoba ngelinye ilanga uyohlangana nengane yaselokishini, uyohlangana nengane yasemasabhabsini, so kufanele nawe ukwazi ukuthi wenze njani uyiwine. Well, kunebhuku elibhalwe nguDr. Chapman, kulona kuyaveza ukuthi there are 5 languages engicabanga ukuthi sonke kufanele siwazi yabona ukuze sizokwazi ukuthi sithande abantu bethu ngendlela abafisa ukuthandwa ngayo, ukuze nathi in return sokwazi ukuthi sithande ngendlela esifisa ngayo yabona. So kulona kuyaveza ukuthi yabona nje emhlabeni njengoba mina ngikhuluma isiZulu njengamanje mhlawumbe wena ukhuluma isiXhosa okanye mhlawumbe ukhuluma isiSuthu. Okay, so ukuze sizokwazi ukuthi sizwane mina nawe, so kuwumsebenzi wami ukuthi ngenze njani ngifunde ilanguage yakho as a second language yabona. Ngoba njengoba ngikhuluma nje ngikhuluma isiZulu okuyilona limi lami engancelebeleni. So ukuze mina nawe sizozwana kumsebenzi wami ukuthi ngifunde isiSuthu leso sikhulumayo noma isiXhosa ukuze sizozwana kahle. Ngoba mangabe ngihluleke ukwenze njalo uzokhuluma nami uthola ukuthi angiqondi ukuthi uthini, sigcine sesixabana sibanga ubala and futhi into yethu izogcina njengayanga ndawo yabona. Kanjalo ke nabantu uhlangane nentombazana uthola ukuthi ikhuliswe ekhaya ikhuliswe nje ngendlela engafani nawe yabona. So indlela yena uthando alibona ngayo ayifani kuwena yabona. So kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu mangabe seyihlambe intombazane iyapheka mhlambe bese iyacela ukuthi aswangisamoza phela sipheke yabona. So kuyona uthando libona kanjalo. Mhlambe omunye umuntu mangabe umthengela isipho uthando libona kanjalo. Mhlambe omunye mangabe umthinta umbhuca ukhombisa uthando. Mangabe wenze njalo umthatha umphonse embedeni umnikeza into yakho yabona. So omunye mangabe umgqugquzela umnikeza amazwi akhayo ukhombisa uthando kuyena yabona. Singabantu sikhuliswe ngendlela ezingafani yabona. So kumsebenzi kabani wami ukuthi ngiqonde ukuthi okay wena uthando kuwena lubonakala kanjani yabona. So ikuphi kufanele ngikwenze ngiqinisekise ukuthi ngikwenza nsuku zonke noma nje ngikwenza njalo ukuze kuwena kuzo uthando luzobonakala uzizwe uthandwa and ugculisekile kulolu thando suke sinalo nawe yabona. So ke imaphiki lama love languages awu5 sonke kufanele siwazi. Okay, I love language yokuqala kuDokotela evezayo it's the words of affirmation. So amazwi lawa akhombisa uthando, amazwi lawa aqoqozelayo, amazwi anobuntu, amazwi lawa akhombisa uthando njengoba ngisho. So kanjani? So njengokutshela nje isithando sakho nsuku zonke ukuthi uyasithanda yabona. So ake sithi ke mangabe kuyi love language yakho le let's say mhlambe wensizwa esebenza kanzima mhlambe uyaqinisekisa ukuthi ugesi endlini ukhona, uthenga igrosa ukhokhela amanzi uyabona nje uyaqinisekisa ukuthi endlini kufudumele yabona. So mangabe kuyi love language yakho le uyamdinga umuntu ozokutshela ukuthi yazi lento oyenzayo siyayijabulela siyabonga kakhulu makwande yabona. Simple kanjalo ngoba lokho mangabe uthola amazwi afana nalawo
uma ngabe kuyi-love language yakho le iyakhombisa ukuthi uyathandwa, amandla akho awawele emoyeni yabo. The worst thing ongayenza kumuntu ofana nalo osebenza kanzima owenza izinto ezifana nalezi ukuthi uthathe ngokuthi hayi vele lento ayenza kufanele ayenze, kufanele athenge ukudla, kufanele athenge igross. No, yabona uma ngabe wenza kanjalo lo muntu awumkhombisi uthando yabo. Kufana noma intombazane ikufonela uthatha hayi vele kufanele afone phela siyathandana. No, ukube ethanda ubengeke aze akufonele yabo. So khombisa ukuyijabulela lento ayenzayo ukuze naye kusasa ezokwazi ukuthi enze njani aphinde akufonele yabo. Uma ngabe useniyivala nje i-call uyitshele nje intombazane ukuthi hayi sana sami ngiyajabula nje ukuthi ungifonele lokho kusho likhulu kumina yabo. So naye izojabula intombazane ukuze nakusasa izokwenza njani ifuna ukuthi iphinde ikufonele yabo. Ngobani? Uyakhombisa ukuyithokozela lento oyenzayo. So lokho kuyena kukhombisa uthando. So ziningi izibonelo zale love language. So mangabe kuyi-love language yakho le, so udinga amazwi agqugquzelayo, amazwi akhombisa uthando, amazwi anobuntu yabo. So uma ngabe kuyi-love language yakho le, it's the words of affirmation. I-love language yesibili udokotela ayivezayo, it's quality time yabona. So wena uthando umuntu wakho nje efuna ukuspend isikhathi nawe nihlale ndawonye, lokho kukhombisa uthando kwena yabona. So akusho ukuthi mangabe nizohlangana nomuntu wakho nivele nihlale nje nibuka ama movie noma nenze something enidlalayo mhlambe. Into ayiqinisekisayo udoctor la ukuthi okay akube nesikhathi at least 20 minutes la khona nje ningene nibuke movie, kungabi khona game enidlalayo, nitshelane nje indlela enithandana ngayo yabona. So hayi indaba ukuthi nje niyafika nibuke movie nenze ucansi then sekuphelile. No, akube at least no 20 minutes la khona nje nizobe nibhekene emehlweni nitshelana nje indlela enithandana ngayo. So umuntu wakho mangabe ke efuna ukuspend isikhathi nawe, lokho kwena kukhombisa uthando. Indaba this is your love language, it's quality time, i-love language yakho leyo. So yenye kudokotela ayivezayo leyo. Kanti ke enye ayivezayo it's acts of service yabona. So la let's say mhlawumbe wenzela umuntu wakhe itiye engazange zalicela, so kuyena lokho kukhombisa uthando yabona. Noma mhlambe let's say umuntu wakhe uyapheka, njengoba ngivezile ekuqaleni, uyapheka then bese yakucela ukuthi hayi sona sami woza phela sipheke, noma mhlawumbe udlula umbhede bese ethi hayi asundlule sobabili yabona. It's not ukuthi uyanqena ukudlula umbhede noma uyanqena ukupheka yedwa, no, but mangabe nikwenza nobabili kuyena lokho kukhombisa uthando yabona. Noma mhlawumbe uwasha ingubo, mhlawumbe uyazithatha ingubo zokulala uzifaka lapha emshinini uyaziwasha angazange azakucela yabo. So lokho kukhombisa uthando kuyena, it's the act of service. So enye love language leyo udokotela ayiveza. So next time umuntu wakho mangabe ekucela ukuthi wazathanda sami sipheke noma sidlula umbhede, ungasho ukuthi hayi dlula umbhede yini, unqena ukudlula umbhede noma unqena ukupheka yabo. So kwenze lokho ngoba mhlambe i-love language yakhe yabona. Eyesifona-ke i-love language it's the physical touch yabona. So kuwena kuyakujabulisa mangabe umuntu wakhe ezokuthinta yabona, mhlawumbe uthinta egxalabeni noma mhlawumbe uyakuqabula noma mhlawumbe nenza ucansi yabona. So kuwena lokho kukhombisa uthando yabona. Kodwa into ekufanele uqapheleke ngale love language, kungenzeka mhlawumbe ucabanga ukuthi i-love language yakho ngoba mhlawumbe uthanda ucansi yabona. So into ekufanele uzibuze yona ukuthi uyathandwa ukuthintwa, ukubambana ngezandla, mhlambe let's say nayihambela noma uyakuthinta nje umuntu, uyathanda ubhucabhuca mhlawumbe uyakuthinta egxalabeni noma ukubamba ngesandla ngaphandle ukuthi nenze ucansi yabona. So uma ngabe ukuthi awukuthandi lokho kodwa uthanda ucansi, akuyona i-love language yakho le, ngoba kufanele ukuthande mangabe kuyi-love language yakho le, kufanele ukuthande umuntu wakho mangabe ekuthinta noma ekuqabula noma nenze ucansi, not ukuthi uthande mangabe nenze ucansi yabona. So ke uqapheleke kule. So mangabe ukuthi uthanda ukwenza ucansi but awuthanda ukuthintwa nje like akuthinte ekuqabule ekubambe ngesandla, lezo zinto awuyithanda, then akusiyona ke i-love language yakho le. Kanti ke yokugcina ke i-love language it's receiving gifts yabona. So la kuyashiwo ukuthi kuwena umuntu wakho mangabe ezokuthengela isipho, ake ngithi nje mangabe kunikeza isipho
kungabe isipho esithengiwe noma esingathengwanga, yabona, ukuthi sibe imalini akusho lutho lokho, yabona. So kuwena kukhombisa uthando, ngoba into ebalulekile kakhulu umcabango lo obungemva kwesipho, yabo. Not ukuthi mhlawumbe ukuthengela isipho esibizayo then kukhombisa uthando. Mangabe kunikeza nje isipho mhlawumbe esingabizi then, yabo. So okubalulekile la umcabango ongemuva, not isipho sona exactly ukuthi sibe imalini noma simahala yini, yabo. So umcabango ongemuva ukuthi okay, umuntu wakho bufuna ukumnikeza isipho, yabona. So kungenzeka mhlambe uvele nje wakhe iflower lapha elihle endleleni ofika kunikeza, so lokho kwena kukhombisa uthando, yabona. So mangabe ekuthengela isipho noma ekunikeza nje isipho, lokho kukhombisa uthando, yabona. So ke angazi-ke kuwena ukuthi iyiphi love language yakho kulawa awu-5 udokotela wavezayo, but wona wo-5 lawa esengiwabalile. So kubalulekile-ke nawe ukuze uzokwazi ukuthi uphendule kahle umbuzo wentokazi. Mangabe sikubuza ukuthi so what is your love language, ngoba phela usuke ifuna ukukwazi kangcono ukuze izoqinisekisa phela ukuthi iyakuthokozisa, izenzo zayo zikhombisa uthando kuwena, yabona. Ngoba phela othandweni uyanikeza ukuze nawe uzokwazi ukuthi uthole, yabona. So uma ngabe umuntu wakho umthanda ngendlela efanele, maningi amathuba naye ukuthi enze njani, akuthande ngale ndlela ofisa ngayo. So I'm hoping ukuthi-ke khona okufundile la, nakhona khona i-love language yakho oyibonayo, kungenzeka mhlawumbe iyodwa noma mabili, yabona. So uma ngabe ungazi ukuthi yiphi i-love language yomuntu wakho noma eyakho, well, ake sithi mhlawumbe yomuntu wakho awuyazi, then into engasiza la ukuthi nje uvele uwenze wonke and then ubone ukuthi yiphi aresponda kuyona kakhulu, yabona. So wenze wo-5 kuyena noma wakhombise wo-5 kuyena, then ubone ukuthi yiphi le aresponda kahle kuyona, yabona. Then uqinisekise nje mangabe kufanele mhlawumbe umthengele isipho noma ufuna umthinte noma udinga ukuthi umgqugquzele, yabona, noma edinga ukuthi mangabe epheka umphekise noma enza something niyenze nomabili, either mhlawumbe ucelile noma akacelanga, kube khona, yabona. Ngoba umphakathi, ake ngithi nje i-society isidukise kakhulu, yabo. Udokotela uyakuveza lokuthi nje i-society isidukise kakhulu, ukuthi nje mhlawumbe umuntu wesifazane mangabe epheka kufanele umsize. Well, into ebalulekile kufanele uyazi umuntu phela nomuntu othandweni une-role yakhe, yabona. So there are responsibilities nawe ekufanele kube awakho, yabona, but akusho ukuthi sekufanele mina ngingakusiza, yabona. So kufanele sibambisane ngoba sibambisene. Let's say mhlawumbe awuyange ngoba siyathandana, I'm sorry, ake sithi mhlawumbe awuyange emsebenzini, so akusho ukuthi kufanele ungapheki wena, yabo. As much as kungayona i-responsibility yakho as umuntu wesilisa mhlawumbe, but akusho ukuthi sekufanele ungapheki ngoba mhlawumbe umuntu wakho usemsebenzini wena ukhona, sekufanele ungapheki manje uzolinda yena azabuye. No, pheka. Mangabe futhi mhlawumbe ezizwe khathele, pheka, yabona. So kanjalo fanele nibambisane, but i-primary role yabandleyo yankosikazi mhlawumbe, yabona. So kufana nezokuphepha ekhaya, yabo. Makungena isigebengu kuyazi ukuthi leyo i-role kabani yakho njengomuntu wesilisa, not ukuthi uzocasha emva kwankosikazi wakho noma uthi ahambe yovula isicaba, yabo. So kufanele kube wena, then yena usengenza njani, usengakusiza ukuthi akusupporte emva kwakho, mhlambe ukuthi aqinisekise ukuthi whoever lo ongenayo endlini nimthela phansi, yabona. So kuyabanjiswana kanjalo, but into ebalulekile ukuthi umuntu ayazi irole yakhe, yabona, then ukwazi ukuthi umsize, not ukuthi umnyeke ukuthi hayi mina ngiyasebenza wena uzobheka wenze nani nani. No, nawe phela dlala indima yakho, otherwise ngeke kuze kube mnandi kulolu thando lwenu. So I'm hoping ukuthi khona okufundile nakhona i-love language yakho uzoyazi and ukwazi ukuthi-ke uyawuphendula lo mbuzo ngendlela efanele osukubuzwe intombazane ukuthi what is your love language, ngenhloso yani yokukwazi kangcono, yabona. So-ke mangabe ufisa ukubhala umqeqeshi wensizwa ungambhalela ku-email ethi umqeqeshi-wensizwa@gmail.com uma ngabe unesifiso nje sokuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho. Ukhumbuleke ukuthi umqeqeshi wensizwa ikhale njabulo, shomfowethu.